Babulala inyoka abantu basethokoza kwimatch eseGoli namhlanje. Khona izwe libhubha linjalo sekusabalale ivideo kaRamaphosa edansa eGaborone noPete engazi nokuthi lidumephi. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Babulala inyoka abantu basethokoza kwimatch eseGoli namhlanje ephikisana nabo kufika abakuleli ngokungemvume. Kuona wonke amamatchi aseke akhona alolu hlobo le yasethokoza yanamhlanje ibukeka inamandla kakhulu indlela abantu abaphume ngobuningi babo ngakhona. Kule mashi bafowethu uyazi indlela abantu basethokoza abaphume ngakhona namhlanje. Nizobona nasendabeni zantambama. Indlela abaphume ngakhona uyazi this is serious. Jokes aside. Ngiyabadabukela labantu bokufika abangenawo amaphepha okuba kuleli abaloku beyithatha samdlalo lento. Wena sekunane date esibekiwe ehumhla ka30 baloku bethi asindawo anyinyawo this is our home sesihlalela isikhathi eside asinda lalelani ingozi lento eyenzakalayo awukwazi ukufika emzini omuntu ungene ngopotsho bese ufika uyagoloza uthi awuyindawo ngishinje ngalumi iyakuluma mayikubo. Uyazi kube ngiyibona ngabe ngithi mina at least akukhulunywa ukuthi bathi umhla ka30 useduze sebehlala isikhathi eside asithi ukubanewela idate kancane yabo bathi nje abavulela idate hayi ukuthi bathi abayindawo awukwazi ukufohla emzini omuntu ekugcineni uphinde ufike ugoloze futhi ngaphakathi hayibo oh Sixolise nanti udaba Hayibo ethokoza Hayibo Thokoza Khona manjalo izwe libheduka linjalo sekusabalale ivideo kaMengameli wakuleli umnomzane Cyril Ramaphosa eGroove eBotswana eGaborone. Umnomzane Ramaphosa ubonakale noPete epetezela uyazi uRamaphosa akazi nokuthi lidumephi upresident wonke izwe liyabhubha bafethu angazi noma akaboni yini bonke abantu bakhuluma into eyodwa sesikhathele ama illegal immigrants sesikhathele ama undocumented foreigners sikhathele upresident uThuli akasho lutho like literally akasho lutho uyagroova lapha elokhuzane eGaborone noPete uthula whereas engakhuluma kanye igama elilodwa ufikseke yonke into uthula kasho ukuthi ulinda umhla ka30 ngomhla ka30 uzoqala deploy amasosha akhipha amaphoyisa ngokuhlukahlukana kwama ranks awo bese kuchitheka igazi ngoba amaphoyisa namasosha ngeke azayivimbe yonke lento uyena yedwa ongakwazi ukuvimba le uthula kasho lutho uyazi uzoqhamuka sezolungisa i-damage control kunabantu abazoluza imphefumulo there are people's life at stake here kunabantu abazoluza imisebenzi yabo kunezinto eziningi ezingekho right esizokwenzeka uRamaphosa angakwazi ukuyivimba uyagroova lapha eGaborone uyakuya oh Sixolise nangu cupcake Ake mbukeli yasizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News ziqhemile futhi zithatha uhlangothi